uNkulunkulu yokulonda uphile uphushe uphumile upastor uningile ubuyachaza amaphupho kodwa kubale nofale lokho-ke ngicela kwena ukuthi nginamba isenze ngoba uyimember i-channel kanti okunye kuthole kukuhle emehlweni akho ukuthi ube umuntu onikelayo kwi-channel. Sibusisiwe-ke Siphayo, thokozela ukuthi ufone kusongo 9 ya-5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela ungathaphi Prudise lisawubona phasa ngiyethemba uyaphila. Ngicela ubuze la ukuthi kusho ukuthini kupha kufanele ungene emotweni kodwa uma sikumele kungene wena igcwala imoto usale wena. Imoto igcwalile wagcina ispace engasitholanga sokuthi egibele wasala kanjalo ngoba isigcwele. Kubi kuhle nake singakusho ngokolwazi lwethu esinalo futhi olungageji. 1 ngokujwayelekile uma kungenzeka uphuphe imoto kuwuphawu oluthathwa njengolubi uma kufanele ungene bese igcwala usale ngoba lokho kuveza ukuthi kungenzeka uyaqwayiswa ukuthi-ke kumele ngabe umuntu okhulekayo-ke noma osukuma ethola usizo ukunqanda nanku umkhokha noma umshophi ngoba-ke kungenzeka wena-ke izinhlelo zakho zizobambezeleka. Nomunye angathi-ke ngeke zifezeke, omunye angathi-ke angeke ziphumelele ngesikhathi olindele ngaso kuloko okuzamayo. Kuvamile-ke ukuthi omunye ungenzeka ube-applyele umsebenzi uma imoto isimshile lowo msebenzi awu-applyele angeke aphumelele kuwona noma ubelindele uxhaso oluthile ukuthi uma isimshile imoto ukuthi angeke ilona ephumelele kulolo xhaso belindele. Futhi kukhomba ukuthi kuloko okulindele njengamanje kungenzeka kungaphumeleli, kungenzeka kungafezeki, kuzobambezeleka. Awuqiniseke emkhulekweni. Kodwa-ke ngaloko liba luhla futhi uphawu lolu ngoba-ke number 2 kwabanye uma kungenzeka uphuphe imoto kuba uphawu olungaba oluhleke uma kufanele ngabe uyangena kodwa ibese iyagcwala ngoba lokho kuzobe kukhomba la ukuthi kungenzeka umuntu ophunyuke ogibeni lokufa ngoba-ke isikhathi sokufa kwakho asikafiki neze. Amahubo 1:16 verse 8 yebo ukhulile umphefumulo wami ekufeni. Kanti-ke number 3 kwezinye isikhathi uma uphuphe imoto kuphinde kuthathwe njengophawu ngaba oluhle-ke uma kufanele ngabe uyangena bese iyagcwala uyasala wena ngoba lokho kungenzeka uma kungukuthi umuntu ogulayo njengamanje umuntu obambile njengamanje uzosinda uzolulama ekuguleni futhi ungezelwe ney'nsuku zokuphila usazophila isikhashana eside. U-Isaiah 38 verse 5 hamba-ke uthi kuHezekhiya usho kanje uJehova uNkulunkulu kaDavide uyisho uthi-ke ngizwile umkhuleko wakho ngibonile inyembe zakho ngiyakwenezela ey'nsukwini zakho iminyaka eyi-15. Kanti amakhosi esibili chapter 20 verse 6 ngiyakwenezela insuku ey'nsukwini zakho iminyaka eyi-15 ngikuphula wena nalomuzi isandla senkosi yase-Asiriya ngiyakuvikela lo muzi ngenxa yami nangenxa yenceku yami uDavide. Number 4 ngenxa yokwanda kobuthakathi. Isayensi yobuthakathi inyuke kakhulu njengamanje. So number 4 kungenzeka-ke uma uphupha imoto kuba uphawu olungaba oluhle futhi uma bekufanele ungene kodwa bese iyagcwala-ke usale wena ngoba lokhu ngasho ukuthi kungenzeka ikhona into ekade lokhu igoqozwe njalo iphehlwa into eyimthwebulo kodwa inhlanhla waphunyuka ucishe uthwebuleka wena ngoba uphunyukile ngenxa kaNkulunkulu wakho noma-ke ngenxa yey'tshalo zakho uma ukuthi unomuntu okholelwa esintwini. Yabona, siyabonga besibhekela ukuthi uthi uyogibela nje imoto bese kugcwala bangena abantu ngaphambili begcwale bese usala wena. Yabona, kubi yes kuhle futhi. Kodwa-ke kuthokozele ukuthi ube umuntu onikelayo kwi-channel ngoba lokho kuyayelekelela i-channel kakhulu ukuthi ikwazi ukuthi sithole izinto kusebenza senze nokunye indlela esinazo. Yabona, kungasithokoza kakhulu ukuthi welulisale ngoba iyona ekusizayo kushuthi usikusiza nento okusizayo. Yabona,